ujaya madoda. Number 3. Ijaya madoda. Hold on, sir. Ukrep kwe. What's that? Mana umbelele to. Umbelele kwe. Good. Thanks kwe. Thanks kwe. Mamela kwe. Sure. And so go batlega court order. Mama, yamanya time. Wena time no slave voice. Mama, matama ngithi I'm trying to mina I-court order. Time phela sekukhuluma mina emakancane. Ngizawufuna I-court order. Mamela time ngithi mangukuthola. Bekungana court order maphi munye umuntu angithi so mamela time sekungena so ngena Mr X angithi bangabelieve mangitshela ukuthi yambisi umbizile yeah manje court order yani so uyawazi umthetho naye and then ukuthi kumele kudilwe ngomthetho wena ke ungitshela umthetho ke do you know ukuthi uma uhlala nomuntu for more than 3 years automatically sekumfazi wakho That's true. nami ngiyindoda yakhe sure no problem so do you know ukuthi a decision can be taken by either party by I-court mamela angithi that's why sesadlule police station Ngicabanga ukuthi ngiyadlala ke but akusi-court i-police station mamela mina le yami off when uzodila after no X Time. Ziyakhala manje. Igama lami ngo-X time. Ngiyarame emlweni ngifishe emanzini. Isimasa ngokushaya isipani. And manje ngidududule. Ngikhiphe konke. Sister sikhipha ini? Ifridge. Yeah. Microwave. Yeah. Amakhabethe. Yeah. No umbhede awuphumi. Yeah. Lo besilala kuwo sonke isikhathi uphilile. Fridge amakhabethe nani ma? Yeah. Ifridge namakhabethe ne-microwave. Alright. Then kunama-grinder, ama-welding machine. Zonke lezo into zakhe. So manje uvuliwe endlini manje. No. Khiwe. Uzongivulela manje. So, nama sweet. Uyazibiza mina manje ngiyaskipha lesi. zibiza Right. Ifridge yaphuma, amakhabethe yaphuma, i-microwave yaphuma, ama-grinder namasoti nanani. Sonke bonke ziyaphuma. Sister, afa mama. Ara, Mama toza ngosonde. Right. Ifridge yaphuma, i-microwave yaphuma. Asebenza kahle, wozama masebenza manje. Awungikho. Uthama bambambile phela manje. Marithama ngikutshelile awu Thama bambambile. Right. Toilet yaphuma. Sister, lalela ngisho. ifridge yaphi mama uthe ifridge yaphi Double fridge. Double fridge yaphuma ne-microwave. Right, ikhabethe yaphuma leli. Lalela sister. Yeah, that's. Lalela. Yeah. Kusho ukuthi kwathathe lonke leli. Yeah, zonke lezo. Bawasonela ama-twice. So